Konje akumelanga kube nomuntu nje thizeni azincomela ukhuzana, kumele kunconywe abantu ababodwa. Hhayi, asikho-ke lapho. Lapha uRiya Nqubekondlela kwaNongoma uthi kuyaqala endimeni ukuthi umuntu akhiphe i-album evutha kanje ezogana. Heyi, umlando lo akaze kwenzeke endimeni. Abanye abantu ade bekhomentayo laphana-ke bebeka imibono yabo emihle lapha ngokhuzana. Ukhaza laphana uthi iqoka kahle yaze yakhuluma ngami ingoma. Uyayizwa leyo nto, bavelile noqhosha, umcineka nabanye. Uma siya laphana kubani ku-X, nakhu le i-Twitter kudala-ke le sibizwa ngo-X manje, ithi inhlahla iza nebhadi phaykhuzani isirishe unumber 1 kuma-SA iTunes album for the first time ever. Basho i-album, abasho ukhuzani, basho i-album le ayikhiphile ukhuzani ukuthi iyaqala nqa ukuthi ihlale ku-number 1 since lokhu iphumile. Yilokho abakuchaza njengoba nibona-ke iy'namba la, into eyenzakalile le uzothi uhambe uyo-check-a uthole ukuthi maybe simuvile, kodwa-ke ihlalile ku-number 1. That's the point. Nazi-ke iy'ndaba ezintsha esifuna nje ukuyikhuluma, esifuna ukuzoyibika kahle kahle. Inhloso ila, inhlahla iza nebhadi emva kwama-hour 24 after 1 day. Ama-views ku-YouTube isihlanganise 3,155,298 wama-views. Nizwile? 3 million. Inamba lena ukhuzana ayenze last year ethi 1.8 million uyidabishile or cishe wayidablisha. Iyo improvement le ngikhuluma ngayo, yikho ngangikusho ukuthi yena lindani bafethu, improvement nizoyibona, album izoba mnandi, umehluko uzoyikhulumela wona. Nazi iy'ngoma lezi ukhuzana adla ngazo enjengoManikinikani, niyazi ukuthi isikhuphule ku-number 3, oqoka kahle, sishaya amadoda, ziningi zibheke ku-200,000. This is what I'm talking about. Uma ngithi mina dlalani album, not izingoma ezimbalwa. I-album ningaphushi nigijimise ukuthi nifuna ukuthi niphushe le ngoma lezi eziwu-2-3 nyana, then the whole album isayile emuva. Niyabona ukuthi ziningi kanjani ingoma esibheke ku-200,000. They are very very many. Eziyoshawa 150k nazo ziningi. Nakho-ke ngifuna nikuvezeke lapha ekugcineni, ingoma esesencane le ethi ngibone lukhulu ina-83k, iyona ngoma inama-views amancane. Nayo okuzomele yenzenjani-ke, iyolandwa-ke ikhushulwe. Zo-3 kuphela ingoma engakafiki ku-100k views or more. Shuthi zo-18 ingoma ezi-over 100k. Nge-1 day zishayeleni ihlombe abathandi bomculo, abathandi bakakhuzana, abathandi bedlamlenze, bonke abantu abadlala umculo kakhuzana, not abalandeli bakhe bokuqina. Wonke umuntu odlala umsebenzi kakhuzana sithi halala, nisebenzile, nikwenzile obekumele nikwenze, nimkhuphulile ukhuzane. Beside iy'nkulumo ade niy'bona ukubhenqa, ukukhuluma ko-TikTok, ko-Facebook, vele bamakithi ukhuzana bathuma abantu ukuthi hambani nobuka umculo kakhuzana. Nansi i-proof. Ingoma eziwu-21 ngishathe uyakwazi ukufoja ukwenza i-fraud. Ungayenza kanjani i-fraud engoma eziwu-21? Abantu abayidlala umuzic kakhuzana, mina anginandaba lokuningi, anginandaba ukuthi ayawa-reach amamiliyoni, whether akawa-reach, uyawu-reach u-number 1, whether uyawu-reach kuma-charts. No, okubalulekile ukuthi akwenze manje, akwenze nge-first day. Ikuphi umlando omkhulu okungasoze wagqibeka anytime soon. If ugqibile futhi abantu abalandelayo emva kwalokho, it's fine, it's still good, it's part of ama-record o-music wamaskandi. Abantu nje bangamthatha kancane ukhuzana ngoba lokhu bekhuluma, lokhu bechaza, abachazi Nkosi yami, abachazi. Nakuma-comment bazoqhubeka bechaza, even though there is a proof. Batshengise i-proof ukuthi nazi izinto zi-online. Uhambe wayofoja nako-iTunes ukhuzana, kusazovela-ke uSpotify, nisazothini kusavela ku-Spotify ngoba esenza kahle kubani ku-YouTube. Nisazophinde nikhala, asazi-ke sibabone bonke abathandi-ke bakakhuzana, iy'hlambu zedlalazikazi, nawo wonke nje umuntu odlala umculo kakhuzana, osaphotha nje umaskandi ongenaqhawe. Siyabonga kakhulu enikwenzile, niqhubeke njalo-ke. Angazi-ke ama-update-ke noma asezophuma yini kanje yokade ngiwakhipha sizophuma i-album kakhuzana. Bengifuna ukuwakhipha nge-first day yakhe, nibonise ukuthi kuhamba kanjani. Ama-update alandelayo azoba uSpotify ukuthi hamba kanjani, maybe sometimes kuma-iTunes, but uSpotify definitely khona okuzofika-ke, khona umuntu azokuletha okuzayo esikhathini esingengakanani. Yilokho nje ngifisa nikwazi nokuthi nikwenze, niqhubeke nidlale-ke njalo ku-music kakhuzana. Ingoma yakhe ina-300k, Manikinikani, uyinto enhle leyo. Yesibili nayo ithi iqoka kahle, nezinye eziyalandela ziyahamba, ngisalahle siyodona okuzayo.